Uyaphila musi. Angiyithandanga leyo nto. No. Ngoba uyasizwa, fanele wena uhambe ukhuluma noma ikanjani. No. No, it's fine. No. Yazi. Amusungingisa, khona into eqondile. Yazi problem esibhekene nayo lana eyokuthi uma yena will never accept ukuthi she's wrong. Okuphi oku-wrong engikwenzile mina wemusa? Uma ngabe sesimfake ekutheni u-wrong, Okuphi oku-wrong engikwenzile manje? Uzokhuluma njengoba ekhuluma. Mase ngiresponda to that, then sengine-problem. Kusho ukuthi kufanele uhaze ngingasho lutho mina. Sengiqedile-ke mayeni, bengifuna ukuzothola Wenze nje ukuthi engazuthi awuye ene wena ekutheni. U-right. Angisazi-ke. But-ke kulungile. Uyokhuluma ngesikhathi sakho lokho ukuthi ngi-right noma ngi-wrong, but today is my day. Hamba. Sesiqedeleni ukuthula noma usalalela iy'ndaba lezi zokusangana kwamayeni? Kulungile.